Ayi. Ngikhulisa umntwana ongukhokho wesizukulwane esizayo. Ngifikele ukwesaba uma ngikhumbula ukuthi amasiko, isintu kanye nemikhuba abayazi. Ngisho umehluko-ke phakathi kwalezi zinto abawazi. Ayi. Izibongo zabo kanjalo namakhaya abo abawazi. Sobala-ke nomlando yasemakubo ayaziwa. Kanti bayofika basitshela ukuthini isizukulwane esizayo uma sibuza. Izenzo zabo zikasinonisa umzimba ziphikisana nezifundiso zethu. Wena ongazi ungaze uthi abafundisile. Kanti cha, banokuhamba nje izinyangana bafulathela amakhaya babuye sebesimangaza ngezenzo zabo. Esabafundisa bona sebeshayile. Angithi bona basuke sebey'tshela ukuthi bafundile banalo lonke ulwazi. Kanti nayo-ke leyo mfundo yabo inokwamisa izincingo bandizele phezulu bashiye amakhaya abo phansi. Bakhohlwe nayizimo abaphilela ngaphansi kwazo. Banokulahlekelwa inhlonipho bakhohlwe ukuthi ngale kwenhlonipho unalutho. Uma ubatshela bayakutshela ukuthi isidala leso bheka thina ngezelo zabazali bethu sikhulile. Ufakazi izinwele ziphume ekhanda kanti bona banendaba-ke nalezo zinwele. Makungukuthi kumele bakuthuke bayakuthuka ngenhlamba ehlangana lena banendaba nje. Benjalo nje bayashaya banendaba lokuphuma kwezinyembezi zethu. Angazi noma bazini ukuthi ezethu iy'nyembezi ziyakwazi ukuyivula inhlanhla futhi ziyakwazi ukuyivala. Hayi. Hayi. Kwezabanye iy'nkamba bayalala kuzona baphinde bavuke kuzona. Amanyala abawenzayo amahlona wabona. Uma ngingakuxoxela nje wena ongazi. Uma kuza ubusuku ngize ngifisa ukufa ngivuke ngakusasa. Kunokufika abafanyana uma ngibabheka bancane nakunezami iy'ngane. Beshintshisana ngami ukukhala kwami abanendaba nabo. Benginukubeza nasemphefumulweni ngihlukumezekile. Ngikhuleka njalo Nkosi angazi noma imikhuleko yami ayifiki yini kuwena. Nginokubonga uma kuphela ubusuku bengafikanga kanti nobuthongo abusafiki ngilalo benyoni. Nokubika kwabomthetho akusasizi ngoba banokusho njalo ukuthi ubufakazi abuphelele. Ukuba izinjonga zowami umuzi ziyakwazi ukufakaza. Ngabe ziyafakaza ngamanyala eziwabona ezinsukwini zobusuku. Hleze ukufakaza kwazo kube ngukuwa kwazo. Ebese ngisola ukuthi nesililo sami ziyasigqilaza. Okungasenani-ke bantabami. Ezinsukwini zami zokugcina ngicela ngisale sengisebenzisa njengesiphetho. Isiphetho sokuphuzisa abancaniweyo abadinga ulwazi kanjalo nemfihlo yokuphila. Noma uNkulunkulu ucela usale ususigcina. Usale ususigcinela lesizukulwane esizayo esilangazelela ukuzazi sona kanye nemvelaphi yabo. Ngoba nalesizukulwane samanje sizala kasiqedi isimilo asibona. Bayajabula bake bakubona mhlaba ezinsukwini zobusha bakho. Lapha babekunyathela ngesizotha bekuhlonipha. Hleze wawungakangcoliswa nayizenzo zababa. Bayajabula nabathola ithuba lokuncela emibeleni egwansile bencela ulwazi kanjalo nendlela yokuphila ngoba laba abanolwazi sebeyawushiya lo mhlaba. Imbalolwalo. Iyakhula imvunge, iyavunguza ngobuciko, imbongi ziyacikoza, woza woza m-Afrika uzolalela. Thamela thamela nazi indaba zobuciko.